Ingoshisile ngayo usungijwayela kabi ngasungakuhloniphi ubona mangijwayela kabi namhlanje sungijwayela kabi okungikhona ngikho ngithenele bonakala ngabe usamkhongeka amashangana ukuthi awusile la bonakala ngikhongela amashangana ukuthi awuphila asikhulumeni kahle asingalweni Zandile uThami uveze ukuthi balobole emzini orong akukhona kini laba lobola khona and uyasho uJames ukuthi bakhipha isamba seka 40,000 uyasifuna ke manje because nale nkomo ayikhokhela ayikho kumnikeza iluzo siphelile vele siphiwe nabanye abantu ngisho ukuthi uyazama ukumnika mama ayikho uyakhuthuza usakhuthuluza mana okay siqale la eyaseni ukuthi usathola amanzi kuphela nje ayikho inkomo sophelile siqale yasemzini bengazi mina usibake baya ekhaya bathi bayobheka beyonzani futhi ekhaya benonzani ekhaya benonzani nizothi mfike iqhashi nje benonzani asahlali kuloya muzi umama wabhekisa loya muzi sathenga umunye umuzi somewhere else Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo right here on a favorite channel umjolo show. As per usual igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Uyazi once wangibona nje ku screen sakho suke sesokhuluma indaba eziningi ezisinto imjolo ehlukahlukene eNingizimu Afrika. Mhlambe nawe unenkinga ezisinto umjolo kulula kakhulu ongakwenza. Email njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike and also share this particular channel to abangani bakho, ihlobo zakho na wonke nje umuntu ongathanda ukuthi aze kabanzi ngathi. Silandele njengamanje umjolo show. Yazi ukuthi asikwazi ukuqala uhlelo lethu ngaphandle komkhuleko omkhulu. Amakhanda abheke phansi sisho sonke ngazilinye. uNkulunkulu kaMatifana sihawukele. Mase njalo izinto zethu ziyokhanya zibe zinhle zibe mhlophe wona isikhathi somjolo. Ngabe siphethe bani namhlanje? Uthini kuthina and indaba yakhe ihamba kanjani? Asivele sibangene sibone ukuthi i-episode namhlanje iphetheni. Sanibonani babukele emakhaya egami ngikuThami Sibonga wacela ngibhalele kule show nami malana nomkhana nami ngifisa bemsize malana nenkinga esemjolweni wakhe uthandweni lakhe. Sikubingelele mbukelo wohlelo silungisa umjolo mokuthi uyaqala ukubuka njengamanje le channel awenza into right usubscribe ulike and also share this particular channel umjolo show. Uyazi ke masehleli kanje phansi sokhuluma indaba eziningi ezisinta umjolo eminingi ehlukahlukene eNingizimu Afrika. Nawe mhlawumbe unenkinga ezisinta umjolo email njengamanje umjoloshow@gmail.com. Before siqale ishow yethu, let me remind you ukuthi this show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code umjolo, that is UMJOLO. Yona ke promo code leyo ongakwazi ukuthi ke uyisebenzise. Celeni kwami khona sisesinayo njengamanje sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani ezithola elapho ohlelweni namhlanje. Dadewethu sawubona kunjani mama? Ngiyaphila. Igama lami ngudlala Matifana. Usisesinayo namhlanje ubani? igama lami Zandile ngwakhanya Sibonga Zandile. Siyajabula kakhulu dadewethu sibe nawe namhlanje la ohlelweni. Uyalizwa ke igama lethu silungisa umjolo. Nawe ula ngoba kusho ukuthi kufanele ulungise indaba ezisinto umjolo. But the thing is ula namhlanje ngoba kunabafowethu ababili. Wena uzosinika imvume ukuthi siyaqhubeka yini nale episode noma cha. Because labafowethu laba bathe nje bafuna ukuhlala nawe phansi bakhulume nawe balungise lapho izinto ezingahambanga khona. Umfethu ekuthiwa uThami kanjalo noJames. Uyabazi labantu kubabili. Uma ubazi kanjani? Ngiyabazi. Uyabazi. Yebo ngiyabazi. Okay. Siqala ngoJames umuntu wami. Okay. Yeah, umuntu wami James. Then uThami umkhongi wami, umngani kaJames aphinde ezoba umkhongi wami yena wayemthumele kanye nomalume bakhe bezokhona ekhaya. Oh, okay. So uJames akuselona nje yisoka kodwa umkhwenyana wakhe ukhokhile ekhaya. Yebo ukhokhile yebo kodwa akaqedanga. Oh, okay. So uma ungangichazela nje ngoJames mhlawumbe ungamchaza njengomuntu onjani? Umuntu wesilisa oright okunakekelayo noma umuntu wesilisa vele okhokhile nje but indaba yakho akayingeni? Umuntu wesilisa okhona empilweni yami yena kodwa akananto akhona nayo akayiletha ngaphandle nje ukuthi sibeceleni ukuthi walobole ekhaya kodwa nje akukho ekutheni ngizothi uJames umuntu engambeka lapha siyathandana. Niyathandana nje. Mhlawumbe inqubekela phambili phakathi kwakho naye uyayibona noma uthi hayi mhlawumbe unako ukuzisola ukuthi hey cha basheshe bafika omalume. Noma engenawo amagalelo atheni kodwa bengisalindile ukuthi mhlawumbe ngelinye ilanga kusazoba khona. Yebo, ngibela phambili.
Okay. Namhlanje usithola ula ohlelweni ukuthi uzokhuluma naye uJames, nikhuluma izinkinga zenu. Wa-eda nomngani wakhe uphinde abe umkhongi wakhe ukuthi bazohlala nawe. Mhlambe into ejwayelekile kwi-relationship yenu ukuthi each and every time engabe niba nezinkinga uJames akakwazi ukuyikhulumela yena, kodwa ulanda abantu asondelene nabo. Ya kuyenzeka ukuthi alanda umuntu asondelene naye noma ngisondelene naye mina ngoba yena isikhathi esiningi akakhulukhulumi. No. Akayena Akayona indoda ekhulumayo. Indoda ngezenzo. Indoda ngezenzo. Uready-ke kodwa ukuthi umbone ukhulume naye? Yebo nginankinga bafo. Hayi-ke uyezwa mbukela udadewethu uReady uZandile and uJames noThami nabo ba-ready ukuthi bazokhuluma naye sizwe ukuthi yini labafuna ukuyisho kuyena. Siyathemba futhi ukuthi noma yini abazoyikhuluma ekugcineni kumele ilunge njengoba negama lesho lizisho silungisa umjolo. Okusho ukuthi noma yini efika lekhaya akumele nje ihambe ihliphekile noma ingalunganga kodwa ekugcineni kumele siyilungise. Hlala la ukhona ungayindawo ithemba lethu liyosilandela uThami noJames limbeke la mase siyakwazi ukuthi-ke sikhulume nabo uZandile sekhona. Mfowethu hamba kanjani? Ngiyaphila bafo. Ngiyaphila mfethu, ungabeka nje la phasi mfethu noma ubami. Bafo Grant. Bafo ngiyaphila mfethu. Hayi mnandi kakhulu bafethu. Kokuqala nje angibonge bafethu ukuthi nithathe lesikhathi senu nibhalele ishow nisho ukuthi cha uZandile nemdinga la ukuze nizokwazi ukuthi nikhulume naye. Well ngeke ngakhuluma ke nawe uZandile wavuma ukuthi uyanazi futhi unazi kanjani. Mhlambe before nje nginikeze ithuba lokuthi nikhulume naye ngizothanda ukukhuluma nani one by one just to check nje ukuthi izimpendulo anginike zona mhlambe ziyafana yini nezimpendulo ozokunikeza zona. James. Yebo bafo. Uyaphila mfowethu? Ngiyaphila bafo. Hayi yonke into iqondile mdaka baba. uZandile uvezile ukuthi umuntu wakho niyathandana and umkhokhele kubo iqiniso lonke lelo. Iqiniso impela. Iqiniso. So njengoba manje nithandana uyakuveza ukuthi izinkinga niyaba nazo kodwa mengabe nineyinkinga njalo kuba ukuthi ufika nomunye umuntu ozomlekelela mhlambe kunzima ngaleyo ndlela ukuthi ukhulume nesithandwa sakho nini obabili. Kunzima impela. Inkinga kuyena nje akafuna ukuthi afike kumina ningira ngiyifuna nayo. Okay. So you hardly spend time with her, is that what we are saying? What is it? Ukuthi uchitha isikhathi esincane naye. Isikhathi esincane naye. Okay. Alright. Mthamera ila ungena khona ke wena mfowethu kushutheza umkhongi. Usekhalile uJames ukuthi usisi unkosikazi wakhe umkhokheli noma engakaqedi kodwa uspend isikhathi esincane naye. So mfowethu wena lento ubuyibuka iqala kusayintombi kwaze kwaba niyahamba niyokhokha ngempela kunjengobesho. Yebo kunjalo mfowethu wacela mina mfowethu nabafowabo mfowethu wangaphandle. Okay. So mina nje umuntu wakhona la futhi siyazwana. So ucela sihambe siye kaZandile. uZandile wakhanyile ukucela ngimsize ngimlekelele ngokumlobolela. Sure. Yebo mfowethu. Okay. Okay, take me through amalobolo mfethu niyahamba niyolobola mengabe nifika niyalobola niyamthatha umakoti nibuya naye then emva kwaloko kwenzakalani? Mfethu mesifika besiyolobola phayana mfethu siyafika nangempela hayi usubona umndeni wakhe uZandile khona nobhuti bakhe lana mfethu yabo sifike sikhokhe nangempela ngalendlela sasivumelane ngayo kuzokwenzeka ngayo mfethu. Kodwa mengihamba ukuhamba kwesikhathi mengithola ngibuyela emuva la sithola khona ngifitha khona umama oyibiza ngoMasilende lapha. Mengimbuza uZandile wakhanyile kunje la azani kwaZandile futhi lana khona wakhanyile. Okay wait, shuthi nina nakhokha imali estendeni akukhona kaZandile lapho. Kwaba yitulo nje bafo usubugebengu nje sokuhleliwe lapha. Zandile mfethu kwaba yitulo mengifika lapha mfethu umama ozuMasilende lapha uthi akakwazi kwakwazi leZandile usakhona akakhanyile lapha yaya. Uthami ekhuluma ngentulo ukhuluma intulo ubugebengu futhi kule lobola salikhokha lapha ke ngongabona anibake lapha into enayihlangana. Mana njengamanje uqale kakhulu ngokungithuko uqale wathi intulo asubugebengu ubugebengu obuthene benzela Zandile kwenzekani kahle mina nakhanda Zandile ecebo uZandile eNeurope mfethu ubani mazi ukuthi ungibeswa ngapha. Ngididekile James ngididekile
Ngisonzana la. Hayi ngifuna imali yami leli yamalobolo le ndiba ndikhokhile kubona. Waye usuzofuna imali James njengamanje la. Ngothi mina ngazi ukuthi mina nasathandana nje. Walobola ekhaya ngoba sasathandana. Vele sathandana kodwa ke wena awufike kumina nje njalo nje. Ufika nisikhathi sakho uthanda wena. So mina ufuna ngenze njani? Kumele wenze njani ngani ngoba phela mangabe udinga ngiyeza kuwena ukuthi wena ngiza kuwena maybe once a month or twice a month lokho kusho ukuthi mina sekumele uzolanda imali ekhaya kithi wena. Vele funa ngilande imali yami. Ngicela ungimele kancane ngicela ungimele yabo njengamanje inhlonipho izophela inhlonipho uthi umkhongo noma kanjani kimi kodwa ngicela ungimele inhlonipho izophela. James wena wazi vele funa imali yami leli banilobolile vele wena awufike nisikhathi sami ngithanda mina. Ngibona uthi wena ke ukhona umunye umuntu ujola naye. Kumanje ngisafuna imali yami. Mana wena akwazi ukukhuluma nami wena njengamanje le ngangakuphuza before ukuthi wena mangabe unenkinga nami ubiza abangani bakho akaqali uthami ukuthi wena uthathe inkinga zami nawe unikeze yena. Andikale manje kutshela indaba le yemali. Andivele ndibanibone last week ubohamba nomunye ofana nje ubani lo ubohamba. Ubani nje lo omaziyo nawe? Kanjani? Ubhuti wami lo wayesekhaya ngesamalobolo. Ngicela ungilinde uzongicika. Nawe nezakhe zikulindile njengamanje uzongicika ngoba ngazi kahle kahle imali yokutheni lezo ilanda asiyeke bhuti yami imali etheni izolanda. Imali yamalobolo vele wena ubojolwa nabanye abantu. Inkomo yami ndiyabona ukuthi siyaphela manje. Asekho manje inkomo. Asayibone manje uthi inkomo isakhona manje. Awusabona khona uhlala yiphi? Last week ubudla yiphi? Angayize nje inkomo yakho nje. Asikho nje kumanje. Usungijwayela kabi akasungidle wena usungijwayela. Manje ngibona ukuthi ngifuna imali yangi 40,000 lo ngifuna kuphela. 40,000 okuphi? Walobola nje wena ekhaya kithi kumele njani? Wasuboleka awushongo phela siyosakho. So vele wena uyasiboleka sasokho. Vele wena usuyafeba ke manje. Ngifebe nobani? Inkomo ngiyabona ukuthi isiphelile nje. Imali yami ngiba ngikhokhela inkomo nje yona le ngiba ngidinga. Ukwazi ukuthi ungibize ukhuluma kahle nami njengamanje nje umuntu omhlamba lazi phambi kwabantu. Engabazi. Uphambi kwabantu kanjani? Angikhulumi nawe ngicela umlindi. Thami umngani wami lo. Indaba zakho umelwe nazo. Phuma kimi. Awuqala ungenza kanjani? Awuqala ukhuluma indaba ungena endabeni zakwami uqala. Awuqala James ngimela ngikhuluma nawe James ngikhuluma naye yini ungawazi ukuyimela njengendoda yini uhlala ngesikhathi siyoyo kanjani uthami umngani wami vele yonke into nje uyenza kumina ubheda ufuna nimtshele yena umngani wami vele nje uthanda ngiyakungena apha emalini uzoyifuna umngani wami nje le ndaba sokuthi mina ife mina into inkinga ngizokwazi ukuthi ngimtshele yena wenza ukuthi ngithole into yami engiyifunayo wena ungakhulumi nami kahle mangabe ngakunelisi wena sunikiza abanye abantu nje inkomo ufuna ngenze njani mina ungenelisi ngenkomo yami wayi ungena uthanda mungani wami lo Thami nje mungani wami nje wanampela nje uyazi uJames isemini sebusuku sokungekho lesikhathi sezinkomo ukuthi ayisaphelele usukungekho njengamanje awungeni ke phuma kimi ngoba namdukutshele so wena ufuna ngitshele bani inkomo wazi inkomo yami ningatshele Thami ufuna ngitshele bani inkomo yami namangolo pho kwazela phutha sekho ingoshishile zanga usungijwayela kabi ngasingakuhloniphi sobona mangijwayela kabi namhlanje ungijwayela kabi okumkhongo uthenele bonakala ngabe usamkhongeka amashangana ukuthi awusile la bonakala ngikhongela amashangana ukuthi awuphila asikhulumeni kahle asingalweni Zandile uThami uveze ukuthi balobole emzini orong akukhona kini laba lobola khona and uyasho uJames ukuthi bakhipha isamba seka 40,000 uyasifuna ke manje because nalenkomo ayikhokhela ayikho kumnikezile siphelile vele sidiwe nabanye abantu ngisho ukuthi uyazama ukumnika mama ayikho uyakhuthuza usakhuthuluza ma okay siqale la eyaseni ukuthi sathola amanzi kuphela nje ayikho inkomo sophelele siqale yasemzini bengazi mina usibake baya ekhaya bathi bayobheka beyonzani futhi ekhaya benonzani ekhaya benonzani nizothi nifike iqhashi nje benonzani asahlali kulowa muzi umama wabhesa lowa muzi sathenga umunye umuzi somewhere else so ubakhumisilani abantu ukuthi bazokhokha khona so ubacabanga kanjani wena ukuthi bazokhokha khona yini ubacabanga niyokwenzani kwasiqala naqalanga nezakimi niqale nazala abantu nangabazi uzokhuluma indaba zami kamereni lami sure lento uzuyibona ngempela nje yayinto kulo imazandile ngisakhuluma nomphathi wohlelo wemphathi uzuyibona nje kusaqala yayinto lokugeba ngiphathi wabona la nti bafika lapha bancane wabona laba abantu abadapha uyabona nje ukugeba abantu kwayena lo bhuti ethi ubhuti wakhe akuyena ubhuti wakhe yiso kwalapho walona leli nje uJames nje awukazi nje unikhombisa nje wena awukazi nje unikhombisa ukuthi ubhuti wakho lona awukazi ngicela uthule ngikhuluma nanangu lo
ungazi awukazi nje ukunikhombisa nje simbona manje santshela ke manje uthi hayi ubhuti wakho kanjani wathi ubona bomukela Kanjani? amalobolo wena wathi amukela ba awukazi nje unikhombisa wena funa ngenze njani la amalobolo ekhaya isoka lami njengoba uthi isoka lami umuntu wakho vele lo uthandana naye ibhuti lakho uyisoka lakho. uhlangana Okay. Babekephi abazali ngaleso sikhathi? Why kuze kukhokhelwa obhuti? Abazali sebashona mhlawumbe? umuntu osashona wami umzali ubaba kuphela Umama Umama ukhona. wayekhona. Wayekephi ngalesikhathi kulotshola? wayekhona umama akakwazi ukuzomukela amalobolo umuntu wesilisa umuntu efazane mos amalobolo abukela umuntu wesilisa bafunca ukuthi nangakini lokho uyakwenza Uyabona Ngiyakwazi. ubugebengu obuhleliwe. Hey, yazi mfethu. Bafo, amalobolo ngakini uhlala umuntu efazane la Cha ngisho phela ngoba uJames akamazi umzali wakho. Uthi wazi labafana labo bubambane nabo ngezandla. ubhuti wami akazantsela Obhuti wakho wena babamba ngezandla wena. umbambo wena usisi wakho ubhuti umbambo wena Nesidingo singekho nihambe nibambane emgaqweni. hayi ubhuti wami ubhuti Ngobani? wami. Futhi wayengangibuzanga yena mhlambe Nangu uyabuza nje. mayezobuza phambi kwenu kanjani ngiyakubuza nje mina sikhathi sonke isikhathi ngiyakubuza Okay. uba nokuhamba naye Mhlambe njalo ezandile angibe nobhuti wakho. silalaphi mpete no Nivuka ndawonye nje. good Shothi phela lo muzo wasubona kona vuka khona ndawo ngisekhaya la ubungasikho Hayi Zandile. ila bengingazibona ke njengoba sengisesasusa lapha manje usakhuluma amanga ke manje kuthi na angikhuluma manga Sukhuluma amanga manje ngithandana nawe James yini usikhuluma manje manje singithandana uthi uthanda kumngani wakho njengamanje njengoba ngikhuluma ngaba ya mungani wami uvele lo ngeke ngimfihlile yonke into eyenzeka kumina vele funa nimtshele yonke into ujolana nami uthando lo hamba naye yabona mthami nje mungani wami wangempela Hayi unondindwa uyaphetha wena. akaze ngandinda nawe kusala akaze ngandinda nawe ngisazefebe mina hlule nginaka indaba zakwapho ugeze wazi ukuyinaka uzokuphafelana nami wena isilimi uzophutha abantu fana hayi wena ubheda uhamba nabanye abantu nje ngibona ukuthi hayi inkomo ayisekho manje kunalutho Wakwamthanda. unalutho ucathi lo 40,000 lo yini 40,000 qala amakinati imali nje le imali le nje ngekwazi ukuyithola lapha enkakweni nje imali le uzokwazi ukuyithola lapha enkakweni uthola yini 40,000 le angeke nguthola emgwaqweni uzokwazi ukuhamba kusuka la kuya lapha emarket ngeke ukwazi ukuthola 40,000 ngeke uthengiswe ubona lo 40,000 into ngifuna mina ngifuna imali yami kuphela yona le ngifuna No, lethe kumina. wafika la ngakwenza Hayi imani asingadelelani nasikhulumeni kahle bafethu yabo because la isizolungisa Zandile. Sizolungisa. Wakwamthanda uJames. ngamthanda James namanje ngisamthanda James ngazi siyathandana uJames yena uyazi ukuthi siyathandana kodwa kumina nje asithandane nje ndiyengira kuyenza la uhamba nabanye abantu lonza ngayo izinto ayikhombisa which means yena uyamfebela ke manje uthi uyakufuna akakutholi uhlole ngathi uthi uyamfebela and nendlela owaloboleka ngayo after nje waloboleka kwavele kwacaca ukuthi wena ubuzolithathela 40,000 waphuma kanje kuyena kusho yena uJames Iqiniso lokho. Iqiniso nje khulumile nje ngikhulumile nje manje kusho wena wathi uJames akakwazi ukuthina ukukhuluma so somkhulumela yethu nasamadoda nanka amadoda Uzowacela umngane ngoba uyamazi wena vele uyam-overpower vele. ngokukhuluma Ngenkulumo ngomlomo. Yena usukade enzani uyam-overpower vele uJames wena ngokukhuluma ngenkoma umnikezi ngisho inkomo kusho yena uJames inkomo yena ehlulekayo hayi angiyithole inkomo ayikho inkomo ngithi ayikho inkomo hayi ayikho inkomo ngiyithola inkomo siphelile kuyena ke abanye nje besiphelile kuyena ke bayizile kakhulu inkomo mina asayithole inkomo yabona kwama thena ayizwakala omunye uyayizwa ubani oyizwayo wena ukhokhelwe nje ukhokhelwe uJames ayikho ngiyithola kwena hayi awashe awukline nanivumelene ngawo uzele nangu kuthi uzele ulungile ngizele wafika ngizele wangishela ngizele Ufuna inkomo engaka Zandile njengoba Ezu-7 Ezu-7 yale ye unengane engaka Zandile nengane ezu-2 hayi bo Zandile nginengane ezu-2 so izingane zokuthi zokwazi ukuthi ngikhokhele zinkomo zo-7 for what wisiyayo sendona uyelele wela kini awusile manqola ndini awusile ngakho uyohleza ubamba upende uyisa upende ngisho wena ngeke uzothole ngisho umsebenzi ongasile cathi ngahlalela umanqolo uwemi uthi ukushada kanjani vele ungakwazi ukungondla ngalokho 40,000 lokho kodwa yabo lokho kungcola kwakhe lokho kupenda kwazile ukuthi abeke isenti phezu kwesenti wakwazi ukuthi ahamba ayela etshela khona ukuthi kini wafika washima kodwa lokho akumnika igunya lokuthi angithuke
nawe akukunika igunya lokuthi umthuke umbize ngamagama mina bengazi futhi uthi isandwa sakho le bengazi kumnandi yabo mina bengazi and uThami ku-email ubhalile ukuthi nina nafe nalobolana nahlela ukuthi nizoshada but manje sekumele nishade sekuyadelaya-ke manje lokhu uyidelaya why you are delaying why are you delaying the process bese ngeke ngisuthi angibuza because okokuqala sekumele shade ngamtshela mse uqedile ukulobola ekhaya uzoshada kanjani uzoshada kanjani noma ngabe usuqedile ukulobola ekhaya uzongondla ngani usasafarisa uzongondla ngani nje uyayiphanda le ngoba uyena naye uyazile nje ukubeka isenifeko lenye isenko phela kuyimezo nayo imali ndiba nukhokhela nje 40,000 nje ufuna imali enjani ebona ukuthi sekushintshile i-behavior yena bekumele nje okay Zandile angisakuthanda engalocation nale uma ufuna lo masenta akho bekumele usho ngeke wanuke futhi nawo thatha igqe yami ibeke la thatha lenkomo yami uyidla ibeke la angizanga nje inkomo yakho even esethi ngode angizanga ukuthi phelile inkomo yakho ngizoyenza kanjani mina mangakayibeke lo gqe ekhuthula uziwe phelile igobongo angitholanga nje inkomo yakho mina ilento ngifuna mina ngifuna amasenti yami nje kuphela okanye ayikho lento ngifuna ukubukela amalobolo hamba kuye ifunekele vele ngibukela ngamalobolo ayikho inye into ngizayifuna kwena ngifuna imali yami kuphela nelo ngibala naye yena kulungile ngoba nawe bagebenga lokho ukuthatha indaba zabantu ngene zabantu bagebenga nalapho ngani intombi yakho nje usababuruka nabafana mgqoqweni mama wakwakuthanda abafana abancane ngimfithe ekhaya uyangiwashela angeni mina ngihlangana nakhona futhi okhona wami kodwa wena siyoyoyo awusozwa wasola intombi wathola umfazi uyisingane ngokuyisela tholo ngoba usile ikhanda wena uphili hayi ikhanda lami yaphila kanjani ngoba nento yakhe ibhoqobela ufenda awuphile wena nje wena ikhanda kwayiphile vele wena uthi ufeba nabanye amafana ngithi yena le nkinga yakho ile ngizodinga mina ngifuna imali yami kuphela yena le ngizoyidinga kuwena ayikho enye into nje ngizoyidinga kuwena ngifuna imali yami kuphela yona le ngiyayidinga 40,000 ndiyawudinga ubeke phansi imali yami 40,000 ayikho lento ngifuna kuwena ngifuna imali yami kuphela bengakwazike lokho mina bengakwazi ukuthi ungazi wakhona kuzofihla ukuthi unazo ingane ngoba akasiki akomama ethola kimi beyibhayami la le kade uyini nikise imali yami 40,000 ndiyawufuna ayikho enye into ngifuna kuwena imali yami nikize 40,000 lo ngiyidinga manje okay manje ngiyawudinga okay baf uzela kwishow not ngoba ufuna ukuthandana noZandile usufuna imali yakho ke manje nihlangane nihlukane because vele ngeke ayithole igqe yami ingakayibeki la sekuyavuka inyama ogqokweni yebo yavuka yona igqe yami ungakayibeki la ngeke uyithole lo mali ungijuwela kaphela wena 40,000 it's not like ukudla mhlawumbe iminyaka noma isikhathi eside vele ubuka kanjani angihlangana nganawe mina hawu kulo 3 years umhlabise kangaka ngoba uyasho ukuthi ufika nje nangaleso sikhathi futhi umnikile awashe awuclean engine umuntu onjani wena ngifisa isikhathi ngakanani mina awashi awuclean ngiyafika ngifika awupheke awayini umuntu onjani kuba nikhokhele imali enkulu kangaka 40,000 intambami ihamba usukunaka indaba zabantu ngobani uneza kwakho nomkakho liba lo ungagezi lapha unganaki indaba zakho uzowasha ngesiphi isikhathi ekseni uyafika intambami iyahamba mina ngiyasebenza phela ngisumahlalela hlala leyo bekwenzekile nawe bafo ngakhasa ekseni mafika mhlambe ekseni angifani nawe Thami ngiyasebenza mina usuzolanda imali ngiyasebenza mina ngiyasebenza nje uhleze ngenamali umngane satheleni kwamali ngitshela ngo200 yimi fona yimi fona 40,000 imali leli nje cha siyalo 40,000 ongimelela ngawo ngikhuluma ngemali njengoba bese lo bafo wakho lesihlama lesohamba naso mina ngiyeka ngoba ngicela sizolungisa la sizo vele uhlama wena hlafla sifebese inkomo yakhe siphelile kanti yaphela nje nabanye abantu kodwa mangayibeki lona lokho ayikho into ngizwa kuyena nje inkomo yakhe siphelile vele 40,000 othola la ayikho okay Zandile asikhulumeke mina nawe njengabantu abadala nangu uJames wakushela wamqoma nathandana noJames kwahamba navumelana ukuthi kumele ayokhokha ikini ngempela lakho khona noma vele nathi niyayishaya inyoni vele izinto soyikhulumile seyivezile ukuthi
inyoni le kuwena. Akamazi nje umuntu akhanya. Akhulunywa nanje manje khuluma. Okay, fine. Isekhaya sawudayisa umuzi, sathenga omunye umuzi. Kwakusekhaya. Kuthi mina kaze uvumelane nami ukuthi uzoya lapha eyobuza, bebuza nje. Bevele bebadelele uyobuza ini ekhaya kithi. Uyobuza ini engaqalile kimi. So le mali le abafowenu ke labothi abafowenu bayithatha as amalobolo noma kwakudliwa isidla imali yakho silile. Bakudliwa inyoni. Qiniseka inyoni yale malawo. Sigebengu lesi. Sigebengu lesi sinkulu. Kwakudliwa inyoni ke. Pho. Sigebengu lesi. Pho ke kwakudliwa inyoni futhi ngeke uyithole. So kodwa ke ngiyayifuna imali yami. Ayikho enye into ngizoyifuna kwena. Azokwenzani? Hayi ngizohamba kwamapholisa ngizowaletha lana nje ngizofuna imali yami kuphela. Yona le azokubopha ke amapholisa. Bazokubopha straight bazokubopha amapholisa. Bazokubopha. Ngizofuna imali yami nje vele. Amapholisa bazofika bazokubopha. Ayikho enye into eyenza le mali. Ayikho enye into eyenza. Inyoni vele ngangiyithutha ke sengiyafika. Imali yami ngiyayifuna vele. Siyabonana nimbona ngithi ubhuti wami indoda yami. Andiyazi kusasa ngizoya amapholisa ndizowalanda ke Okay, so when you are saying imali yendoda yakho wayidla nendoda yakhe angempela. Imali inyoni ngayidla nendoda yami. Sifebe ngempela nje sifebe. Sakwazi ukuzofeba la kuye. So uvumelani uthi ngilobeke. Okay, kulesikhathi ke kade mhlambe uba nayo ubaba. Ubekuhlaba sikoni. Yeah, bekusikuni nje lapho. Njayami. Ngeke usawuthola lo 40k kodwa ke kulist. Kodwa ngifuna imali yami. Inkomo ngizanga kuyena nje mina. Inyoni yasetshenziswa nje. Ayikho lento ngiyenzile kuyena. Vele nje yena ubofika nje awashe nje. Sometimes angawashe angaclean. Ngiba ngiziyenzela mina. Uyisilima ncethe amashangane wena. Sofuna ngenze njani kuyena? Ngibona nje inkonto kwamapholisa. Ngizawuke bangibophe yena ahambe naye. Ayikho lento ngizoyenza. Ngibona ukuthi yena ke manje ukuthi susile kakhulu yena. Mama sekhaya. Susile kakhulu. Sathi sihangane lapho into kusona nofuna imali bonjwenuka. Sobona. Akayidlisanga kulungile ke akangola sobona Sandiye asiyinyoni ayigede hayi imali yami mina imali yami kusasa ngizolanda amapholisa Shuthi ubafo uthakana abafo wabo mhlawumbe bangamlwela kule situation noma nganabo ngeke ngilise ushangana mina nendoda yami ngisilise ushangana likuhlabile lelo shangana nje likuhlabile sikuni ngiyavuma ngeke kodwa ngilise ushangana yona lo ndoda yakho yena lo siya wakho ekhanda lakho kuthini ukulala nenye indoda uthatha imali enye indoda uyoyidla nenye indoda akusho lutho nje siyathandana lo wangifuta ngivele nginosiyabonga lalela lo wangifuta ngivele nginosiyabonga ngavele ngithandana nosiyabonga mina lengifika wamtshela uba inyoni ngizoyitshelana abona vele ngibona ukuthi ihlani ikhonyana kanti kangazi ukuthi zikhonyana ngayithi ikhona okase ubofuna imali yami kuphela nje iyona leyo bayidinga nje ihlani amasenti lawo nawo kodwa wathatha u40,000 suphelile futhi ayike into engizoyenza kuphelile ngeke unuke nasalo muzo usho wena Sandile into wena Sandile into noma uyenze emasandile noma noma uyenze into noma uyenze Sandile ukuthi usixhumanise nomndeni wakho sikwazi ukulungisa le ndaba lena sibone ukuthi sikheleka kanjani lobola manje siyabonga wabamba balobo ndoda yami okay sixhumanise noSiyabonga ke singakwazi mhlawumbe ukuthi sithole uSiyabonga sikhulume naye sithi ukuxoxa naye nimthola uhlobo luni sithi ukuxoxa nje nayo mfana ini indoda yami ukuthi ngathanda ungibhedela angibhedeli angithi akuyena uSiyabonga wadla imali yamfo isikora sakho leso uSiyabonga ngeke simplock indawo kwasona singenaphi isikora sami lana la besingale siyapi uyapi hayibo mina yazi into engiyifuna kuwena yesa kakhulu ukuthi unikeze ithuba sithi ukuxoxa nawe Siyabonga angeke ngixoxe nendoda yami xoxa nami mina ngizondlulisele ukuthi indoda yami bathi isibizele yena ke isibizele yena ngisaphi indoda yami awunazo indaba zakho unayo kwani muzi umfazi unayo ingane nayo ingenaphi ke ngingenayo mina lana ngithanda indaba zabantu ufufuzisa amadoda amanye nawe uzokhuluma indaba ngoba nami ngiyindoda ngihlangana aphi pho mina
mina ngihlangana futhi kuseni ngamadoda asanda indaba kanka longigigiza into engekho la hlangana aphi indaba zabantu yena Febeleni Febeleni ngifebela obani bengifeba nalo ilo bengijola naye bengijola indoda yami ngijola naye Yazi vele indoda uba sikebenga nje wena sikebenga mpera nje wena bengifebela indoda yami sikebenga mpera nje sikebenga sinengqondo imali yami ngiyayifuna ngeke imali no ayikho 40,000 imali indoda iyabonakala kodwa khona-ke ukuthi wayenzani yona noma wabhemisa indoda yakho lana ey'dakamizwa uyabona 3 room lo engiwakhile ngagcwalisa yabo angakhanga ngayo ngagcwalisa ngayo angeke usumasipala phela wena ayikho into ekhambisana akho malo enuka la kimi Zandile mina into engiyicela kuwena iyona ukuthi nje unginikeza ithuba yabona sengitshela ukuthi ngifunda yona ngiyibize la kamera sokhuluma nje nayo ngizofika nobapho nje sambe uyaphi umthembana nohlobo wonke la yakhona la ngicathi encedini kwayena ngicathi encedini la umsaphi nizobe niyaphi ntotini yami niyaphi wena kandiluyiso okay Zandile ngizovala la kamera ngikuncenge kahle ke mama ngiwavala yonke cishani lapho bafethu cishani kahle ke sikhuluma kahle manje ku right nicishile kanje kwethu yabo ngitshela suka engale kwakho hayi sesixoxa kahle manje sikhuluma soba ungabisabanaka laba basekho ngoba vele imali wayile vele inyoni emzansi iyadliwa yabo so nabachutha Samuel kwawena phela musho kuyibeka kanjalo ngithi mina bakukhwahla ngithi mina asambe sekusiyabonga mina uwena uJames noThami sibashile sambe sobawu2 mhlambe nomfowethu la sambe siyoxoxa naye uJames nike nje nisixoxele nje indlela enenza ngayo lezi zinto mhlambe khona inyoni futhi esingayithola siphinde senze something because vela unankinga nokuthi ulale nayo idle imali ilo nto engiyifuna kuphela hayi okay anginankinga singaya kuJames uJames somshiya siye siyabonga musi ngimbize ngephutha lesidubhunga sendoda lesingaseqoqeni ephaphile ephasile cha uyena angithi vele imali yakhe ngeke asayithola mina ngifuna nje ungixhumanise nosiyabonga ngizomthola usiyabonga hayi ke nizwi kambe ngicishile sorry sicishile lapha yeah siyabonga kakhulu ukuthi unginikeze nje isikhathi sokuthi uze kwisho seniqedile singahamba noma usazoqhubeka uvula into zakho hayi ngamuphelezela mfethu ngihamba ngakwazi uyihambe hey nawe James sisipheke naye ubafo sipheke sentombi lezi kakhulu mfowethu uzwile ukuthi angani ngikhulumile nalentokazi le so njengoba ngikhuluma naye siyabonga manje but wena ngizokushiya ngizolwe ngikunikeza ama-updates imali yakho uzoyithola mfethu u40,000 akuyona imali yokudlala yabo kodwa nawe phela ibheke intombi ethu yakuthatha so ngazi uvuse umngane wakho mfethu ingane lokithi iyakuthanda kodwa izenzo uzothola nini le imali 40,000 lo mfethu angithi kusamele sihlangane nomfana lo siyabonga okuyena o behind yonke lento so mase sihlanganile nosiyabonga yeah sizokwenza mfethu isiqiniseko sokuthi uyayithola imali yakhe yabo because ngempela udlekile manje walobola endaweni wrong because kuyacaca ukuthi nalomuzi olobole kuwona umuzi engasiwona yabo abamazi nje isibongo sakhanyile nje abasazi ngisakhumbula la mama stand wathi isibongo ikabala kodwa nje uneminyaka ehlala lapha wachaza ukuthi uZandile ubeqashile akamazi kwaZandile loyo kwaZandile kunje ngoba phela umqasho mhlawumbe baba neplan usho ukuthi bahamba konke lo mama lona for lesi sikhashana leso kuzokwenziwa lo mcimbi lona yawo amalobolo kanti yinto vele ekhandiwe iscam kahle kahle yo bafethu ngiyakuzwela James hayi kodwa ke nami ngibongile kakhulu kusisa nje ngiyakuzwela cha mfethu ngiyabonga mfethu ukuthi kumngani weqiniso kuJames mfethu cha ubeke mfethu umbambe kakhulu umngani wami hayi yabona mfethu uhambe kahle hayi kulungile ngibongile kakhulu
izwe liyabuka. uZandile nimbonile. Meke nje wakuqoma, meke nje wambona ungamsheli ngoba ngiyakutshela wena kuzohamba eyakhe imali. Ngiyakutshela mina mongakholwa buza uJames nanga 40,000 uhambile phezu kwaloko wahamba olobola endaweni errong. Mhlambe nawe uneyinkinga ezithinta umjolo imele njengamanje ethi umjoloshow@gmail.com umjoloshow@gmail.com iyona email address futhi leyo oyisebenzisa uma ukuthi ufuna ukukhangisa nathi uyawazi-ke numbers don't lie sihamba phambili nje when it comes to numbers more advertiser nathi ibhizinisi lakho liyakhula dama okukhula wena nathi futhi siyakhula unomcimbi udinga uDJ udinga uMC umuntu nje omnandi ozokuphathela uhlelo angazi indaba usaqala zabanye abantu nayi next big thing phambi kwakho enza into right email udlalamatifana@gmail.com dlalamatifana@gmail.com mawenze njalo noma kanjani emcimbini wakho ngiyofika ngishishiliza ngalo phansi ngizojabulisa nje wena kanjalo nabasondelene nawe khumbula-ke umatifana wami ugcina ngo-A not ngo-I not ngo-E ahlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sizobe siphethe bani enaziphi iy'nkinga futhi siyilungisa kanjani. Siyabonga kakhulu ukubukela kwakho.